Ake ngiphinde futhi ngikhuluma ngalesihloko lesi ngoba bathi ngiyabona into okubulala umuntu bethatha kancane. Ukubulala umuntu bafowethu akusiyona into encane and akusiyona into ephelayo leyana. Kuyicala elingenamkhawulo lengunaphakade okungenzeka ngisho izulwane sakho sibanjwe ukuthi wena wawubulala umuntu akulowo muzi osuke kuwona osuke ufaye khona umohlo isehle sibi wabafikela ngisho umkhokha sekumele bevale ibhamu ngenxa yakho, sekumele bezinto eziningi ngenxa yakho. So uma ke nje waqala kwathiwa usubulela umuntu, impilo yakho automatically iyashintsha ngoba awusezukwazi ukubulala inkomo kini, awusezukwazi ukubulala imbuzi. Ngisho ngihamba umthandazo ayogeza, umthandazo akagezi ukuthi kuphela icala, umthandazo ugeza ukuthi ungamboni umulele, yabo, kungabi into engathi uthi uyayibona uma uyathuka, kodwa akusiqedi icala ukuthi wena ubulele, alisuki icala ukubulala. Uzomgeza impela ungabi nankinga uqhubeke uhambe ngemoto za BMW uhambe ngamaPorsche bemnandi uhlonishwe, kodwa kusalayo limile icala isilengisi kwelobo bamkhulu wena wabulala umuntu and ngeke usakwazi ukuthinta ukudla kwabo ngoba izizathu ukuthi ungabusakwazi ukuthinta ukudla kwabo kwelamathongo kusamile ukuthi wena ungcolise bona wabulala umuntu bahleli ithangami ngaphansi kwegama lakho. Wena akayisekho into ozokwazi ukuyithetha emsama uthi ubuyinkosana ubugcina imisebenzi kini isiyobulawa impela umagcini okubeni ukhona. Once wabulala umuntu awusawuphathi umese, awukwazi ukwenzela idalwa umcimbi ubanikeza amanyala ngoba wena usungcolile. Ngisho ungageza ugeza umthandazo akuphelile ngoba ngisho nje lento iyafana nomuntu uthi uzothatha imali yakhe ayinikeze abantu bakubo ode kubeni kukhala kwenye indawo entshotshile. So leyo mali leyo unikeza abazali isiqalekisa inkinga ngoba uma uthatha umuntu bekhala umuntu bengafuni, uma uthatha imoto yomuntu wayidayisa uthatha imali ondla ingane zakho uzondla ngenyembezi ngecala. Yabona, uma ngabe ukuthi uthatha inkomo lapha emakhaya wayichitha ngayisusa le mandeni ngoyidayisa le mnambithi kanjalo ngenza konke lemkhomkhomba, kuyafana leyo mali engizoyithola lapho noma leyo nani lento engizobe ngiyilokhu ngizuze lapho izoba inkinga uma ngabe ngilethe ekhaya ngoba ngilethe into eyicala, ngibandlisa isiqalekiso. So ke uma usubulela umuntu leya nto ayigezeki, ayipheli, ayisuki, ngisho ungahlonishwa kanjani and umuntu wambulela ngisho ukuthi wambulela ngo-1964 usakulindini ama ngisho ukuthi usuyikhehla alithethiwe icala lakhe ungakafiki wena. Njengoba nasenkantolo amacala mangabe kumangalale wena nje kuba ukuthi kubona ummangali kunomenziwa nomenzi, kuphinde kube nomangani nomangaya. So angeke ukwazi ukuthi ungathi ufike enkantolo kubekho umuntu oshodayo kodwa kube kuthiwa ke kuzothethwa icala, alithethwa, liyama lilinde ngone liyahlehla. Kanjalo ke nempilo injalo ke impilo la emhlabeni, awukwazi ukuthi ungathi emhlabeni wena uzofuna indaba yokuthi uma ubulela umuntu uzogeza kuphele kanjalo. Le nto ayipheli insila engunaphakade futhi ke nabamanga bokwenza bejethwe baqedile ukukwenza, cha bona bebekwenza okwabo ngomsebenzi wabo.